enhle nasezantsi ezilomnyama indlela simhlophe nginezinsizwa njengobuka umgangela i-wrestling yethu yala ngeke uthole ndawo khona insizwa lapha ngeke kodwa samukele kuqala induna baba asikwamukele uzethule kumbukelo obukele le video ngalesikhathi baqhubawuza kaxolo mina oboka ngisuka emahehe mina Xabasha bafana bakaqala uhamba nezinsizwa inamandla kakhulu naye lensizwa emfowethu uphakamisa izwi bingelela umuntu obukele le channel obuka i-TV njengamanje mfowethu sikubona ushaya induku ngelesimono umfaka bani lo futhi ngizobingela nje kubo katabukayo inhlaka production igama ngiyibhubesi uCenhlanhla waqwaba ukuthi igama ngiyibhubesi ngisuka ubuka manje amancane sporting sasemanqenqe semanqenqe losikhakhane babasendulo sikhakhane lapha bese ushaya induku into enhle esikhonzile ke esikhulula ngayo njengoba silapha nje into angawukho kutheni induku isuka kuwena uthandweni lakho nangokuphatha mina ke ngumboyi la ngimncane ngabhuti kodwa induku ngincele kuwe so emncane kuze kukhule kwe manje nokubona ngubaba sinayo uXabasha ufitwe vele induku sidla kodwa ngendlela asithande ngayo ngasikhonze ngayo akathanda ngayo nje kuze kuyomntana nje siyabonga kakhulu kuyena ubaba amaqhoko kakhulu bonga kakhulu kuyena ngaba nangu bamncane umkhulu hayi kawelami ngikubona nawe ugijima kakhulu lapha endukwini isebenza kanjani lento isebenza kanjani induku iyafana ngibingelele nje ngempela ngibingelele ukukhulu ukuzehlisa nokukhulu kwethu wazi abanye abantu wazi futhi omunye umuntu mayicela ngingaqwabe ngicela phansi amaskip ngingaqwabe mina ngisuka obuka inkosi uma ukhona lapho okufanele lihambe khona siye siphezele inkosi ayihambile ngoba siyiphekezele nje nala siyesithanda ukuthi siyibone insizwa eyisuke silapha siyeke ayisibonga kakhulu bafowethu masikhuluma ngokuthi siyindlu kaphunga nomakeba sizinsizwa njengoba sivakashela ukhosi bala kwaMpukunyoni into esukubuka ngaphansi kwesubiyela undaba ezithu hayi bafethu hayi konke khona esisibonga kakhulu cha sibonga zo insizwa zasemntubatuba kwaMpukunyoni la ngithi cha sayibonga insizwa zaMpukunyoni zisilwise kahle vele induku 1 on 1 uthangeni sibonga silwise kahle siphathana noma bethu bahlonipha basikhuza kwemnandi ayikhiphe esukile umuntu onempi ngenkinga umuntu oshayiwe ushaya induku eshaya akuzona iphuthu ukushaya nami ngibona izikhona ngime enyameni ngizozibona yabo ayikho into eyiphuthu ngamnaka lokuqweba umtshalo beke umtshalo nje nalo he cha sibonga yona nje siboke ngayiphathe kahle sadla simnanga ngempela sifisa le bekwayo kube into enhle kuyona kakhulu khomba ukuthi kunani yasemntuba esibayeni ngendlela efanele ngoba inkosi lena njengamanje bese uyifaka la esibayeni inkosi iyafika noNombalo khulele ngithi hayi siyabonga abantu wethu ukuthola ithuba njengaleli nali ukuthi leveze ithuba kubafana bakithi kaQwabe sizinsizwa nje umntu zethu siyathanda asinamuthi ke enhle nasezantsi ezilomnyama indlela simhlophe izinsizwa zidlala umgangela idlala induku kodwa zizozethula zona ngineqhawe lapha isigora ngiyabona singena sikhiphe enye induku mina yibo isebenza kanjani lento zethule qola ngiyaphila ngiyaphila mfowethu kunjani kuwe ngiyaphila qola siyaphila nogwajozi khunda mfowethu umfowabiyela lo ongadume ngaluthinyo into mfowabiyela phansi enkundusi yabantu zisungaphi lezi insizwa ezidlala induku nje sihlukene ngegodi khona idube lenkunzi khona amadwala khona ushikishela kodwa ke thina siqhamuke enkundusi yabantu lekwelo fish la siqhamuka khona hey ungathini kumuntu oqalayo ukubuka induku namhlanje ngoba hayi ngibonile ngathi iqhelaza ngenye indlela mfowethu kahle induku kusuke kumdlalo nje esudlalayo weinsizwa kodwa ke nalona okude nenduku ngiyafisa esondele ngoba akuyona impi ngaso sonke isikhathi sisuke sidlalela ukuyohloba laphana sibe bahle sihlobisa imicimbi kodwa ke egcineni bese siveza ukuthi lapha sesiqhathwa khona sasenza hayi awuhambi wedwa unesizwe lapha eHwanqa mfowethu hawu mfowethu uyaphila kunjani nogwajozi iyaqhelaza hamba online mfowethu sethule kumbukele mfowethu cha Nkosi yami ukhuluma ke nomacingwane lapha kuMajolo langa lakhe wakaMajolo ngiyanibona lapha endukwini nigijima isebenza kanjani lento hayi cha Nkosi yami lapha nje ukuncokola nje siyancweka nje sizinsizwa siyancweka nje sizinsizwa sikhombisana ukuthi cha mawinsizwa fanele uphile kanje hayi nansi enye insizwa mfowethu
mfethu uyaphila Ngiyaphila kwaje hamba kanjani? Qolami. Ngiyaphila kwaje. Awutshela umuntu mfethu ngiyanibona lapha ngenduku Yebo. Cha usambane lo, sambane semgodi singawulala. Le ngaphatha amadwala lento namanesi. Cha lento le uma kuhlangana insizwa into yesizulu esintu uthi insizwa soke ngaqaphene. Nganqinqa le insizwa le ukuthi masexhaba mfisa ngaphandle soke ngasiyimpi. Impi yakasulu leyo. Ngoba ngisho ngibona makuthiwa kodlunkulu lapha makuthiwa ngisho kole insizwa makuthiwa iphethe induku. Angidabo umdlalo soke ngaqatshene. Ngaqatshene. Bokumdlalo mfisa uzobona ukuthi kwaJoyce. Sazokhala ekhaya. Sazokhala ekhaya. Sambane lesi. Waza Ntola sondela inenkani leyo kodwa sethule kumbukeli Hayi eshe inkunzi yompembe umfoka kuthelezi inkunzi emdwayi lasemntube enkundosi. uthini kumuntu mfethu obukela induku nomuntu mfethu obekubona lapho udlala Ngithi umuntu okude nalomdlalo wenduku ngiyafisa esondele eduze ngoba umdlalo wethu uyafana nebhola nokugida ingoma nakho konke. Siyancweka nje suke singaxabene asibangi masimi la. bafowethu ngicela nisondele nonke sondelani nonke i-channel abantu bayibuka kakhulu amavidiyo lento enduku i-sports sethi njengozulu mhlambe beningathini khona izikhulu bonke abantu ababuka le channel le siyafisa ukubona induku nayixhaswa kuba i-sports esigcwala umhlaba wonke njengoba ingoma sibona sekhona ingoma kazolonke sekhona izinto eziningi beningathini mfethu qale ngawe ekhawulami Mina MC Gwajo ngajabula ngelinye ilanga ngoba kuba khona ingoma kazwelonke kube khona nenduku kazwelonke lapho ke bekuphelele khona bonke abantu kuke kubonakala ukuthi inkunzi kahle kahle ezakuphi inkunzi lapha ekhona yilakho nje ngingakusho ukuthi nenduku kazwelonke siyayidinga bafethu ayikibe khona yeah khawulami ukhona umunye ufisa ukubeka okuthile la Engusho mina ngiyafisa ngolunsuku ukuthi siyesithola uchaso kuthiwa wekhishwa isiteki nje kuthiwa zonke amabhedi kuthiwa khishwa inkomo kuthiwa insizwe yomoyesha zonke yomoya isixoxo ithola inkomo angijabule kuyakhuthaza ukuthi akuyeke kuliwa ngebhamu isikhathi samali akuliwe ngenduku umuntu abe nensizwa ngithothe ibamba mganga ngomshado okude hayi indaba isibhamu siye phansi isibhamu ngalo kungakusiza ekufisa mina ngiyafisa ukuphuma isiteki kuthiwa hayi cha isiteki senkomo lesi insizwa yohamba laso yomhlanisi ayithola inkomo i-challenge mbukeli izikhulu zami zonke mcineka babumcineka babugwazela babumageza obabumzobe ziningi izinsizwa ke mfoka Ngcobo ziningi izinsizwa ezikhona nezihlela imicimbi obabuzuma na i-challenge nazi izinsizwa zifuna isiteki njengamanje ukuthi kube khona induku noma kuthiwe kazolonke noma kuthiwa i-wrestling kazolonke kodwa ke induku yakwaZulu okwethu sikuthatha sikubeke sebonga kakhulu insizwa zami Siyabonga. Ngiyagcilana